Limangaze abantu abaningi okungabalandeli bakaMaskandi igqokwemlisha umthandeni umfoka manqele ngokungabonakali lapha kwethimba labaculi bakaMaskandi abaphezulu abakade behambele umndeni wakaMchunu kubo kwekade engumsakazi wokhozi FM ubheka BK Mchunu. Laba abaculi bebezobhonga emswaneni njengoba namhlanje kuyi-15 zika March 2024 bekuyinkonzo yokuvalelisa yena ubheka BK Mchunu. Abaculi bakaMaskandi ekade kuyibona abadambele inkonzo njengabala khona uKhuzani Dlamlenze umfoka Mpongose, uThokozani umfoka Langa, uCevezile wakaMchunu, noGatsheni umfoka Ndlovu nabanye ke abaningi abavele ngakho khona ke laphana okuyikona kuyisipheko beyovela kubo wayengumsakazi bahambise isithole senkomo esibhanqubhanqu lapha esimatshe kaHilo ngokwesiZulu. Abantu ke bayibuza bayiphendula ukuthi awu igqomelisha kungani pho lona lingekho ekubeni BK umfoka Mchunu egade udlala wonke umculo wabaculi engakazi acheme namculi nalo igqomelisha ube lidlala pho kungani igqomelisha lingekho. Bagxekileke abantu kunjalo ke into embi iyagxeka kwanti enhle iyanconywa. Nathi sinesifiso ukuthi sigxeke igqomelisha ngesenzo salo noma silincome ngokungabibikho, kodwa ke asikwazi ukuthi sikwenze lokho ngoba asikwazi ukuyimbangela ukuthi igcikama lingezi khona lapha. Kungenzeka ukuthi njengoba lingekho nje okuyena ohlele leli thimba labaculi ebazohambela umuzi walapha kwaMchunu empangeni kwa BK akalifonelanga Igcokama elisha umfoka manqele ubize labo afisa ukuthi ahamba nabo igqomisha langaziswa kungenxa yokuthi ke mhlambe njengoba lingekho belingazi vele ukuthi kuhanjwa kuyo lapha. Ngicela ukuthi uthokoze nansi ivideo ka BK umfoka Mchunu ekhona lapha enza dume ngazo emsakazweni ukhozi FM. Ungakhohlwa ukulike ivideo uphinde usubscribe ucommente ukuthi ngabe uthini wena ngesenzo sikamthande ngqosho umfoka manqele sothi angabonakali. Kunjalo emsakazweni ukhozi FM uhlelo #kanye nawe kwandaba zabantu namhlanje kungolwesithathu sinokukhuluma izinto ezithinta isintu. Namhlanje sikhuluma ngesilwane kanjalo nomdliwa ukuthi uthi umuntu ubona into zakho zingakuhambeli kahle, into zakho ephambana mawuthi uyakumuntu obonayo noma umthandazi afika athi kuwe wena unesinyama ohamba naso kumele ususe lesi sinyama. Kodwa manje into eyinkinga mebethi bageza uthola ukuthi asigezeki lesinyama, kanti inkinga isinyama nje esiza ngomdliwa ngoba umdliwa nesilwane izinto eziwu2 ezingafani. Umdliwa idlozi ongasilone lakho kodwa ezithathwe lafaka emadlozini akini, uthi uyacela wena kumadlozi akini kanti ucela kulomdliwa uvela uhliphize uqede into zakho. Kanjalo nesinyama noma isilwane mhlawumbe uthola esinye safika la ekhaya ngokuthi wayekade inyanga izobethela la ekhaya noma khona into ayizoyenza iyavuka lento egcina